Ngiyamemezela ukuthi nje simi lapha, simi la, simi lapha, simi la, simi la. Akuwathe nje iBhayibheli lakho, akuwathe nje iBhayibheli lakho. Hawu bazalwane, hawu bazalwane, hawu bazalwane, indaba yethu nje ila emayibuye sesamba. Ngithi mina simi lapha, simi la, simi lapha, simi la, simi la, si. Konje nkosi yami, sekwangena ama-smartphone, amabhayibheli nawaphatha efonini. Heyi nkosi yami, yasihlupha nansi indaba. UngokaJehova umhlaba nokugcwala konke kwawo, izwana nabakhile kulo. Waminga phezulu. Awuthinta umakhelwane, uthi ungokaJehova umhlaba. Sizothomoya, sichwechwe, sidumise, sidliswe. Akukho esingeza ukwenza, sesihamba nayo imvuselelo, nayo imvuselelo. Sizoshiya ujasa nabo. Sesiyahamba bakithi emayibuya. Hayi, hayi! Oh, hallelujah! Jesus! Hawu bazalwane! Sizoshiya nje uJesu. Nangu uJesu amabuye semsini. Hawu bazalwane! Nabakhilayo! Umi ngaphezulu! Umi ngaphezulu! Mhlawumbe nathola uJesu onenza abantu abasha nithi, kodwa sikhululiwe impela. Singabasha abakhululiwe. Hallelujah. Awenze nje isandla sakho, ngiyacela. Sesiyahamba, sesiyahamba. Akukho singezokwenza. Asizogcina ngokukhwekhwa nokuthomoya. Indumiso ingeyakhe. Nodumo lungolwakhe. Konke kungokwakhe. Hawu bazalwane, hawu bazalwane, hawu bazalwane, hawu bazalwane. Besingeyimoshe ne-atmosphere. Besingeyimoshe ne-atmosphere. Hawu bazalwane, hawu bazalwane. Besingenyakazeni simoshe le-atmosphere. Oh, hallelujah. Hawu bazalwane. Eh? Awu bazalwane. Awu nikhona. Ingeyethu le atmosphere. uNkulunkulu usinikile nje ukuthi sizenzele. Kwathiwa sonyathela ofezela bengasilungi. Hawu bazalwane.